Commander morning, sanibonani, ngiyathemba niyaphila wengane zakwethu, kankomgodola umfana udaba-ke niyalwazi, makhomanda onke asegoli, ngicela nisondele eduzane, nanti udaba oluphuthumayo. Ngane zakwethu, nangu Tshepiso Molefe, yebo Tshepiso Molefe, osimele as a candidate yomkhonto, lapha ya e-Freedom Park, e-Ward 24. Makhomanda isicelo sami kini sinye. Ngicela niqophe umlando ngale ward yase 24. Ngicela nenze njenge KZN ukuthi uma kune by election iphume all over iyo supporter la kune by election khona. Nikubeke eceleni lokho okumayelana ukuthi khona ongazwani nobani khona ongazwani nobani, niyeke nokuthi umuntu alandele omunye umuntu. La emkhontweni silandela uncamalala ngani zakwethu. Akekho omunye umuntu esimlandelayo. Ngicela ukuthi nesekane kuyo yonke lento. Uyabona eWard 24 ngike ngaya sayokwenza i-door to door. Lapha yana abantu bawuthanda ukubhubha umkhonto. Ngiyanithembisa uma nike naphuma nonke igoli liphume liyogcwala eWard 24, niyogada umzila, niyogada amasela, ngoba niyazi ukuthi udada loyimeya yasegoli ubanikeza imali lapha eWard 24. Ufikile embalulu bekhona, wafika wenze njalo naye wabanikeza imali. Leyo nto ayimshintsha umuntu uma ethanda into. Abantu bawuthanda umkhonto bazoyithatha imali beyovotela umkhonto. Into efunakala ukuthi nina nibambane nibambisane. iWard 24 yethu. Uma kuukuthi lonke igoli lizophuma liye Ward 24 liyogada umzila khona. Umzila uyagadwa abafowethu. Ukudla umzila womunye umuntu akulula. Lapha eFreedom Park bengibuka itradi zakhona, u-ANC awenzi nix, awenzi nix. I-mess up imigwaqo, amanzi axhapha indlela zonke. Hey, ngani zakwethu, ithuba lethu singama comrade ala eGoli ukuthi iWard 24 siyithathe eyethu. Ngicela ukuthi senzeni lento ngokubambisana. Nizobona kulula kanjani. Ngiyanicela nonke lonke igoli yonke iGauteng ngomhla ka14 kuphelelwe eWard 24. Na kanjani sizonqoba. Nangu uTshepiso Molefe sobe simbeka ngaleli yalanga ebe yikhansela uyobe ngaseyona icandidate. I hope nizweli. Bye.
Amen.